Hayi lokhu uthi uhlala emakhaya wena, ekini kusemakhaya, kodwa uthi uyahamba ubona umuntu ekubo nje engaphumeli. Yabona la mina indlela le, kodwa yonke le ndawo la emaceleni khona imizi, enhlwana kancane imizi yakhona hayi kakhulu, but le indlela nje le ukuthi kuyahanjwa la, yabo. Ngihamba ke lana ngisehluhluka kwaMduku, ngisendaweni yaseNyathini. Ya usungayibheka isihlahla osaziyo, kodwa nje uyabona ukuthi masithi okay ngisendleleni, ngiphinde ngigcizelele, uma sithi siwumbe egcekeni sikhuluma ngani, and umuntu osendleleni awumbiwa ngangena ehlathini nje. Ubona lezi zihlahlanyana nje lezi oyibona lapha zingenasisindo, ingoba ihlale ihlale icatshwe ukuze phela zingahlangani zivala indlela, yabo. Isikwakwane ke lesi, lokho kunameva kokuphalaza khipha yonke inyongo. Ya hey, sihamba kuyo le ndlela yakithi, wawuyibona indlela nje lokwazalwa uyithola ehluhluka, indlela nje le sithi ivulekile, hamba abantu ivuthiwe, yabo. Kodwa ikakwe umuthi, ikakwe izihlahla, ikakwe imithi. Uma uyakwazi lokhu ungafanisa, hayi uma ungakwazi ayangazi ngendawo. Kodwa nje sisesendleleni la sihamba bafowethu. Lo hambayo ke la kule ndlela uMusa kaNdlovu ehluhluka kwaMduku esikwakwaneni. Njengamanje sengiwelile esikwakwaneni. Ngiwelele kwalaseNyathini, ngibheke eMantshaleni, yabona. So indlela engihamba kuyo. Isikhathi manje it's after 7. Oh, uyabona lokhu ngihamba nje, awu hamba ngenjalo. Kusho ukuthi ngisahamba endleleni sahlangana nejongo. Hey Nkosi. Hey kuyaphila. Saphila saphila njani ba? Ngoba inkunzi. Hawu kahleni madoda. Umuntu ufika ufunde naye bese umbuzo wakabani? Yebo ngisakubona. Kade ufunda naye? Hey Nkosi yami ngisakubona. Hayi kahleni. Phela umuntu uma umbuzo sokufuna ukumbamba inkunzi. Hayi anginakho lokho. Ubheke ngaphi? Ngiyakomtshali mina street. Oh, hayi nami bheke khona kamtshali. Manje sikakhulu asificane khona. Hayi ngoba ngisesefonini asificane khona. Hayi ngiwakini umfowethu ngizoxoxa masifike ekhaya. Ehhe. Oh, uyabona ke futhi nebadida, nebadida. Ngiyakomtshali komalume. Ngihamba naye kodwa ke uthi ngoba bani mina. Phela ngiyijonga ngami ngicathuza manje ngiphuza isiqatha, ngiphuza nje manje. Angiphuze isiqatha nje ngempela nje mangihamba. Ngiyamantshaleni. Hey, nithi yini lokhu ngakini? Manje kuxebula nithi umuthi nithusa abantu. Kokufela de komayimali. Hey. Futhi wathi ngihamba. Ngisaye emantshaleni. Oh, sengifikile. Into yabona. Kusemantshaleni la. Nangale kusemantshaleni. La ngisekhona. Wena ungangibona ngihamba ehlathini nje ethi ngidukile, cha, ngihamba. Futhi ngihamba nje ngidukile. Ngila ngisekhona ngempela. Akusenani. Akusenani sesifikile. Kulungeleke. Njengoba sesifikile nje akusenani. Akusenani. Sonibona, sonibona evidweni elandelayo bafowethu. Sibonge kakhulu. Asihlanganele ku YouTube. Ngicela ama like, ama downloads, ama share, ama subscribers. Hawu, hawu madoda. Uphuma intshakazi omncane. Uphuma intshakazi omncane. Uphuma intshakazi omncane. Hayi ngoba kuthiwa kusenani. Sesifikile emantshaleni la sifike khona. Phela ngehlisa izwi. Sengena kohlabangana. Omagalagasa njengonyama. Singena kokhona. Akomantshela madam. Asibonge nje.